comes forward. Azinike ezo zandla, bazalwane. Let us put our hands together in the name of Jesus. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Yesu, nguThixo wena wedwa, khangabe bikho fana nawe. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe ingunaphakade. Awuguquki, awujiki, umile ingunaphakade. Elakhe ilizwi liyaphila, konke likuthembisile liyakwenza. Konke okuthethileyo nokuthembisile, uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyakubona kuyenzeka. Baba namandla, sigcwele injabulo, sigcwele ukubulela kuwe Thixo. Sigcwele ukuzukisa, Baba wethu oyingcwele, imisebenzi oyenzayo. Nalapho nabangathi asibone wena Thixo uyasebenza emihlanganweni. Nalapho bengathi akhanyi wena Thixo uyasebenza emihlanganweni. Nalapho nosithatha iy'nqumo ezingayiqondile wena Thixo usolokhu ukhona. Kukho konke ukhona. Kukho konke awushili. Ushile ezwini lakho wathi awusoze washiya, awusoze wasilahla. Wathi noma sihamba ethunzini lesigodi sokufa, we shall not fear nothing, for you, God, you are with us. Wathi wena Nkosi, when the enemy comes like a flood, when Jehovah, you are raising the standard. Father, we thank you for our standards are raised in the mighty name of Jesus. Nalakhona bethi bayasihlasela, wena Thixo usolokhu ukhona. Nalakhona bethi basikhiphela ngaphandle, wena Thixo uyasinyusa. Nalakhona ngathi akubonakali, wena ukhona, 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 ukhona. Shabababasaya. Ikhamahazila hadaya. Woo! Woo! Eya manakoshina manaya nabrahasi. Elamaya mandala mahosika mandahasuteya. Awufuna umlomo wakho nawe. Ikhamazutha nabahasila bahasehe. Enanananiyokosha. Open up your mouth and pray. Kibasuta nadabahase. Elamana nanabokosha. Can we have a prayerful church? Elabako shanda babahasaya. Imandoko shetela bahasi. Elamaya kimando hosha. Ora baba baba babaya. Jeteya labrohosa. Woo! Siyabonga baba. Siyabonga. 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 Siyabonga baba. Siyabonga. Siyabonga Nkulunkulu. Woo! Oh, we bless your name, oh God. Waze wamuhle Jesu. Waze wamuhle. Ubani onjengawe? Umuhle wena wedwa. Phakama. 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 Ukaphabasha. Zethe babahazekosha. Eyamakhosina bahasaya. Inamandala bohoseteya. Eyamakhosina mamaya. Hey! Akekho abekho njengawe. Sange bonakalo njengawe. Sange velo njengawe. Sange sambona njengawe. Aya mahasutaya. Ika mahasune hela mahasi. Hela makosha. Ooh. Oh God. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Come on, blow the trumpet. Sinamaya labosi. Woo! Hey, abahasika mandase. Woo! Can you just blow the trumpet? Blow the trumpet. Blow the trumpet. Blow the trumpet. Blow it. Blow. Blow. Blow the trumpet. Hey, abahosha. Ikamahasi. Ukabababasha. Hey, amahosina mahalaya. Ela makosha. Woo! Ungawuvula nawo wakho umlomo. Umbonge ngoba khona into ezayo. Eyamahase thenamahase. Ukababasha. Inamasuthiya. Ela makosha. Ela makhosina. Ela maya. Can we take it up? We bless you, God. We bless you. Oh, God. Shamamaya labahasi. Ekababakosha. Urebababaya kosha. Ibakosaya. Inanaya kosha. Ekabakosha. Oh, come on, clap your hands and give Jesus some praise. Awuqhwabela, awuqhwabela umnikeze udumo. Awuqhwabela, awuqhwabela umnikeze udumo. Awuqhwabela umnikeze udumo. Awuvule umlomo wakho uthi muhle Jesu. Ah, wasemuhle Nkosi. Wasemuhle. Kuthi angisho ukuthi uMoya oNgcwele lokho enisabonile akuyilutho. Uthi uNkulunkulu angisho ukuthi lokho enisabonile bazalwane akuyilutho. Khona kuzayo. Khona kuzayo. Khona kuzayo. Khona kuzayo. Shabaka sitha mahaya. Ikatho. Oh God. Ake sizone ebukhoneni bakhe. Woo! Hey amazina mandela basi. Urimanda ya babosi ya mamaya. Shenenene yosa ya babosi. Urerebe ya na mama shenenene yokosi na ya na babasi ya. Ela makokoshina mandela babosi ya mandela babosi. Imazune na mahaya. Ela maya koshana na babaya bosenela. Ela makashima no ela maya ni rohosi. Ina kosenela. Akezona ebukhoneni bakhe. Akwazi. Yehe. Wazi wamuhle Jesu. Wazi wamuhle. Akwazi. Oh, wazi wamuhle Jesu. Waze wamuhle Yesu. Umana njengawe. Umuhle. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you. Thank you. Siyabulela Baba. Siyabulela libo lethu. Siyabulela Gagamshela. Sithi qamatha kuwe Nzuye mhlala. Phakama ke Nkosi yamakhosi. Ake ngibulise. Siyambingelela uNkulunkulu ephakathi kwethu. Siyabulisa ukuthathu kwezulu phakathi kwethu. Siyabingelela. Uyabingeleleka Nkosi. Ake ngibulise bazalwane. Ina mahila basila. Kukho izinto uThixo ayikhabayo. Kukho izinto uThixo ayidilisayo. Kukho izinto uThixo ayiqaqayo. Kukho izinto uThixo vele uthi ziyaziwela. Ziwa izona kuthi ngiyakhona ukuyibamba engasabambeki. Ubuningi bazo. You cannot contain what the Lord is about to do. I boss. I feel a heavy rain. I feel a heavy rain. I feel a heavy rain. Okudala kushulile. I feel a heavy rain. I see it. It's too heavy, you cannot contain it. Siyabonga Baba. Ake ngibulise bazalwane. Let me honor the father of the house. Tata wethu, our mentor, our coach, our apostle, our daddy, our bishop, our reverend. Oh Jesus, Moses of this home. Hallelujah. The Elijah of this home. Singama sonke ngenyawo.